Salibonani bafundi, ibizo lami nguNokulunga Moyo, and welcome to Zimbabwean Polyglot. In this video, I'll be sharing 20 Ndebele words that you can use every day right away. This is perfect for travelers, beginners, or anyone else that might be curious about this beautiful language. Let's get started. Sawubona. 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 This means hello. Then you can take a step further by saying Sawubona unjani. Hello, how are you? Sawubona unjani. Repeat after me. Sawubona unjani. Unjani. How are you? Unjani. Unjani namuhla. How are you today? Unjani namuhla. Ngiyaphila. Ngiyaphila. I'm fine. Ngiyaphila, wena unjani. I'm fine, and how are you? Ngiyaphila, wena unjani. Amanzi. Amanzi. Water. Amanzi. Ngicela amanzi. May I please have water? Ngicela amanzi. Isinkwa. Bread. Isinkwa. Ngithenge isinkwa. I bought bread. Ngithenge isinkwa. Inyama. Meat. Inyama. Ngithanda inyama. Ngithanda inyama. I love meat. Indlu. Indlu. House. Indlu. Imota. Imota. A car. Imota. Isikolo. Isikolo. A school. Isikolo. Indlu yami inhle. Indlu yami inhle. Isikolo siseduzane. Isikolo siseduzane. Imota yami imnyama. Imota yami imnyama. My car is black. Uxolo. Uxolo. Sorry or excuse me. Uxolo, ngicela ukuhamba. Sorry, I need to leave. Ngicela. Ngicela. Please, may I have? Ngicela. Ngicela amanzi. Please, may I have water? Ngicela amanzi. Uthando. Love. Uthando. Uthando lukhulu. Love is great. Uthando lukhulu. Injabulo. Happiness. Injabulo. Injabulo yami inkulu. My happiness is great. Injabulo yami inkulu. Ukudla. Food. Ukudla. Ukudla okulempilo kuqakathekile. Ukudla okulempilo kuqakathekile. Healthy food is important. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Thank you.
thank you. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu. Or it could be thank you so much. Hi. Hi. No. Hi, angikuthandi. No, I don't like it. Hi, angikuthandi. Yebo. Yebo. Yes. This means yes. Yebo, ngiyavuma. Yes, I agree. Yebo, ngiyavuma. Umngane. Umngane. A friend. Umndeni. Umndeni. A family. Umuntu. Umuntu. A person. Umngane wami uhlala koBulawayo. Umngane wami uhlala koBulawayo. Umndeni wami mkhulu. Umndeni wami mkhulu. Umuntu lo ngiyamazi. Umuntu lo ngiyamazi. Let's do a quick recap. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Yebo. Hayi. Ngiyabonga. Uxolo. Umngani. Umndeni. Umuntu. Indlu. Isikolo. Amanzi. Isinkwa. Inyama. Uthando. Injabulo. And lastly, ukudla. How many can you remember? Repeat this video over and over for practice purposes. If you loved learning these words, subscribe for the next lesson. I will keep on building Ndebele step by step. Thanks so much for watching.